Ngaze ngibhede Ungaze ubhede ngaze ngibhede ngiyakuthanda sekunesikhathi kunamagama engifisa ukuwasho kuwe kodwa bengilokhu ngibambeka ngingazi ukuthi ngizoyiqala ngaphi indaba ngoba ngichazile nje ukuthi isikhathi esiningi ngivele sihlangane isikhathi ukuthi kugcwele nabantu namhlanje ingakho ngithathe ngakubiza ngathi ngiyacela ningihlanganise nale ntokazi. Cha mina ngiyangixaka mfethu because wena uhlezi ungibona every time ama-event ngiyakubona nje yabona base ngikubona namhlanje ngiyakubona vele ukuthi ujwayele ukubona ama-event sisebenze kube mnandi kodwa awukaze wangicela eceleni kahle uzosho ukuthi ayazini sokunqoba nginento eyi-1 no-2 no-3 why pho namhlanje decide ukuthi uzongitshela nje like kuwo wonke umphakathi ubhekile mfethu i-Select Africa TV ibuka abantu abaningi akufanele ukuthi nje wena nje uvele wazongitshela eSouth Africa yonke ibheke mina eSouth Africa ima uzongitshela wena usaba abantu abasuke balaphana kuma-event kune-South Africa yonke. Ngingachaza ngathi ngiyakuhlonipha umuntu wesifazane onesithunzi eke ngabuka ukuthi ngoba sisuke sizosebenza nawe usuke uzosebenza nami ngizosebenza so-ke kube nzima ukusukela umuntu esemsebenzini ugcina usubeka amagama but first kungcono laphana because ngisuke ngiyi-1 but if mhlawumbe ngathi nje manje ukuthi ngiku-relationship uzongifaka la wonke umhlaba uyangibheka-ke manje what if usuyangimoshela-ke kumuntu wami kuzothiwa vele lokho angizokuphikisa ukuthi uku-relationship noma ukhona noma awukho futhi lokho akungivimbi ukuthi lokho engizokusho namhlanje noma lokho esengikushilo namhlanje ngikusho ukuthi cha impela ngikuthandile. Cha kumina kufika ngenye indlela shuthi wena negwababa-ke. Ngiyavuma impela ukuthi nginalo igwababa kodwa yingakho ngithi bengikwehlonipha ngoba usemsebenzini nami ngisemsebenzini so namhlanje ingakho ngibhalele Africa TV ukuthi ngiyacela bafowethu nginenkinga njalo uma ngibona le ntombi isikhathi esiningi sibonana sisemsebenzini ngiyacela namhlanje ningihlanganise nayo. Hayi base-Select Africa TV shame hayi nayenza into uyayibona ukuthi usumuhle kanjani? Hayi bo musu ukuziba mfethu mina futhi ungicacisele ukuthi why ungiyeke ukungitshela laphana sino-2 futhi uzongitshela eSouth Africa yonke. Bese ngichazile mntakama bese ngichazile ukuthi inkinga yami ngihlonipha isithunzi sakho ukuthi usemsebenzini and uma uyintombi useyinsizweni ziningi iy'nsizwa ey'cela uxolo so bengingafuni ukwehlisa isithunzi mhlambe nami ngigcine sengikubamba ngicela uxolo ngibe ngazi inamba mfethu ucela inamba bese siyaxoxa nje ngenamba sibone senza kanjani manje what if umuntu wami mfethu ube-top fan ye-Select Africa TV esebona le nto lena then sizothini uzongishadisa mfethu mosho ukuthi sengilahle umshado uzongishada wena? Hayi ngiyavuma ngiyavuma impela lokho ngiyavuma ngisho angisabi lokho ngingakwenza mase uyivumele nje inhliziyo yakho ivuma ukuwela ngakimi ngiyavuma impela. Hayi hayi bathi by the way lihle washi lakho. Oh thank you ngiyabonga ngiyabonga nawe ngokunjalo cha ngempela angifuni ukwanda kakhulu ngomlomo ngingaze ngiqambe namanga yebo ngiyavuma intombi kuthiwa ishelwa ngamanga kodwa this time ngifuna ukushela lodwa nje igama esengilike ngalisho futhi ngiyakwethanda kunesikhathi engicabanga ukuthi kuna 2 years ngikwazi ngiyenzile futhi research ngawe ngazi ngawe angivelanga nje ngadlobelondela ngathi namhlanje ngibhalele South Africa TV yebo umuntu ngiyazi nezinto ozenzayo eceleni mhlawumbe isithunzi sakho nami ngoba ngithi ngiyakwehlonipha namhlanje ngakho ngisukela i-TV engaka ngathi namhlanje ngiyacela bafowethu ningilekelele ngikwazi ukuqondana nale ntombi futhi ngiyavuma njengoba namhlanje izwe lonke lizosibuka ngiyavuma futhi ukuthi isho sezushaya ngiyofuna ukuthi konke lokho okwenzeke namhlanje kuphinde futhi usabalale umhlaba wonke ngoba ngiyafunga ubabelele emathuneni lokho engikushoyo namhlanje ngiyafisa ukuthi ngempela mina nawe sibe zithupha ziyefana. Hayi kodwa ngiyakhala nje ukuthi yabo nje sivele wazoyithi ku-South Africa yonke hayi ngiyakhala shame usuvale wonke amakhono awusafundi nokuthi kube khona abazamayo showcase abazothi leya ngane leya ya-approach-a usibani bani sukuvalele mfethu ama-engeli uvalele phela vele manje engicabanga ukuthi
hhayi ngoba ngivala ama-engele. Engicabanga ukuthi nami ilona thuba leli esingalisebenzisa namhlanje ngampela ukuthi mina nawe sizibone ngampela ngelinye ilanga ngibeke nje sesimbatha ingubo eyodwa. Ha.